So instead ukuthi yena ngabe ugovernment wenze njalo, uthatha umsebenzi unike omalumesi. Mabe omalumesi laba bethatha umsebenzi, bayasebenzisa iy'nkinga, sebewisa iy'ngane, beshayisa benza yonke imikhuba lenzakala. Yena akasayi kuyobopha iy'moto zomalumesi, ugijima ezobopha iy'moto zemboni, yabo. Labantu laba uthi bamunca umsebenzi, wawunika omalumesi, yena wanika omalumesi isitifiketi sokuthi abalayishe iy'ngane. Hey madoda. Yabo, so lento iyashaya kakhulu, abayinaki abantu abaningi. Kodwa ngaze ngayibona ukuthi, yabona, osikhakhane kwakuthiwa ba abantu nje abasemandleni ngale ndlela le ukuthi basezingeni lokuthi bayakhona ukungena lebo phalamende bebeka imibono. Hlakaniphile loya bhuti. Kakhulu. Kakhulu kakhulu, futhi kuhlakaniphe ngempela. Phela sibani ibheke la lento. Yabona nje, mina kunepermit engenze 2013. Kulo October. Namanje kazibuya. Mangakhipha ifoni ngikukhombisa ukuthi ithini lapha, nabe ngithi ngiyayi-check. Ayikazi ibuye. Kodwa umthelo la uwenza namhlanje uphuma namhla, wenza manje uphume manje. I-public ithatha komavikinyana 6 weeks, ayingazi 6 weeks ukuyale. Yini lena engayikhiphi le? Sibani. Bese qede lapho sibani uvinjwe ibhodi lemgwaqeni. Ipermit yakho liyishiye le. Ha. Head office yakhe la ishiye khona. Uzokufuna ipermit lemgwaqeni. Ethi ipermit. Ngiyenzile ipermit, ayiphumi na amaphepha. Akayingenela, ufuna ipermit. Lela akayishiyele emuva. UMinister of Transport kuyale ekhaya lapho. Kakhulu. Kanti ubani alo Minister of Transport? Angisafuni nakumazi ngendlela akakhohlakele ngayo loya muntu, ngoba ayikho into asiza ebhuli. Yabona nje manje angisafuni kwakumazi. Ngoba uloya muntu osibalana ucindezelana kakhulu. Esibani, omunye umuntu lapha ekhaya akazi ukuthi masikhuluma ngetekisi sikhuluma ngani. Ayakazi. Itekisi ibhizinisi lomuntu omnyama okuyilona lodwa, ngoba inkomo asenazo. Ake ngikulinganisele kanje isibali. Mangathiwa nje amateksi awasebenzi, ayikho awasebenzi, ake sithi awekho nje total. Bangaki abantu abahleli bangasebenzi? Ah. Usefake i-Uber ke phezulu ke manje. Nangathi abantu Uber wekho, ama-Uber akunateksi. Bangaki abantu engaba basebenzi eSouth Africa phezu kwaleli nani leli ekukhalwa ngalo ukuthi liphezulu labantu abangasebenzi? Ngakosta ngani ngosuku? Aba wesibali. Yabona ama-Uber. Yabona nje njengathi amateksi nje ayi-1000, amateksi ayi-1000. Elilodwa i-1000 elilodwa. Mangathiwa awekho. Uyabona ukuthi kusho ngabe bawu-1000 abantu abangasebenzi. Hey madoda. So kusho ukuthi njengoba amateksi e-worldwide, ama-Uber nje se-worldwide ke manje. Bangaki abantu engathiwa abasebenzi nangathiwa zonke lezi zinto lezi iy'thuthi lezi asebenzi? Ngapha uhulumeni ubhizi imboni ulo icindezelile nje. Sibali, kunempi ephakathi kwamatekisi ne-Uber nabo Bolt. Ngiyakuzwa ukubeka kwakho. Kuyavela ukuthi ziningi inkinga ezikhona embonini. Uyazi lo ngifuna ukwenza ivideo nginibuze umbuzo, Sibali. Othi nina nihlulwa yini ukuba namagatsha, nibe nezimoto zenezincane esizokwazi ukuyirequesta, phela njengoba nilwa no Bolt no Uber nobani bani? So zikhona. Sezikhona. Kodwa manje wesibalo, yazi ukuthi lento ifike ishayile. Yabona ke ngiyazi nje ke makuthiwa nje Black Friday. Ngokunje lapha eSouthgate. Mawuzwa uthi abantu bama Uber banenkinga nabantu bama taxi. Kunje lapha eSouthgate, uma la kule renke lendala lapha phezulu. Ubone ukuthi sekurequest lo noma sekukulayisha. Oh yeah. Oh. Bese kuba nomacala phela abamala emamall, bebiza abantu bebe sebebathawotha. Njengoba ubona umsindo usuba ngaka. Ethi usunomuntu wakhe akambekile emakhoneni. Ukuthi wonke abantu ngizokukhiphela abantu abayendaweni ukuthi ngena lapha. Yilapho labantu abantu abafike badineka khona ukuthi hawu, kanti abantu abasa-requestwa manje. Sebeyabizwa. Oh. Useyakuthawotha straight. Yabona Uber mina ngiyithanda kakhulu. Ngoba manje la ngathiwa nje manje kondlela engithatha njengamanje, ngiyayibiza manje, ngithatha ingibekela yakho. Angeke ngiyerenke ngiyolenda imoto enomuntu oyedwa. Yabo. So and abantu ufuna be-understand lento ukuthi ama-Uber amaningi awo-taxi driver. Abantu ade bewo-taxi driver, ngibeke kanjalo. So mangabe the time wena ushaya lo muntu we-Uber, ngikubona mina ngiyalekanisa. Uyamshaya lo muntu, uyambulala. Ngiyamazi lo muntu ukuthi waphi. Ngizohlulwa yini mina ukuthi ngiphume lapha eceleni ngiyotshela ukuthi hayi, umuntu oshaya lo muntu bani? Ayi madoda. Umuntu wemboni. Kusasa kuthiwa ubani ushayiwe. Oh. Uyabo, iyona into ababhayisa abantu, ama-Uber amaningi abantu abeberenka. Ake singene kule, uthe sezikhona lezi moto erequestayo eqhamuka ematekisini. Yebo. Zindaba ezinhle lezo, Mthabela, because mina yabo njengamanje mangibona itekisi. Ngibona umuntu ukuthi kumele ngimshayele ihuta bese ngiphamisela umuntu, hey futhi mageza. Ngikhohle ukuthi lo muntu ngoba e driver reckless sometimes ubone sihamba kwi oncoming. I-empty moto ngiyazi ayenze lo. Behamba yedwa engalayishanga abantu emsebenzini ngeke aze ayenze. Ngeke akwenzeki. Nangake ngikubekele nje sibalo. Sibalo iteksi isebenza ngerush. Ngaso sonke isikhathi inesikhathi iteksi ukuthi manje ngikwi rush hour ke manje kusuka manje ngiya kulesikhathi. Ngithi mhlawumbe kuthiwa nje ngo 5 ekuseni ngiyalinganisa. Ngiya ku 9. I-rush hour yami leyo. Mhlawumbe iqale futhi ngo 4 ntambama ukuya le. I-rush hour yami leyo. So okusho ukuthi mina mangabe ungibona ngihamba ngapha oncoming. Noma mhlambe ngihamba eceleni komgwaqo musuke ungiphazamisa ngoba mina ngenzela ngiyazi ukuthi ngenzani mhlambe ngijaha ukuchitha nje ngiyolanda abanye abantu. So isidingo sokuthi ungivimbe asikho ngoba awusili traffic cop angithi. Ngiyeke ngihambe phuma kimi ngiya ngiyakhona manje labantu omunye usebone imoto amateksi agijima ngapha uyazi kancane nje amateksi ayakwenza ngale ukuthi eshayisane wodwa. Ayi lutho. Uyazi ubona abantu Ngaze libone taxi eshayisele. Uyazi olukhwela abantu ngendlela abadriver ngakhona angibancomi i-driving yabo yimbi yinhle. Kodwa iteksi ngingakuvalela wena ukuthi uyangena ngeteksi. Omunye kodwa ngeke ngimvalele ngizomvulela. Uma ngimbona ukuthi uxakekile umfowethu ngiyamfaka la. Kodwa kwi-private ifike ingena phambi kwami bese ihluleka ukwenza lento ebengifuna ukuyenza. Leyo-ke. Qala manje ukhanda i-traffic ke. Uyayibona-ke. Mina ngijahile ngifuna ukuyobeka labantu ngibuyele emuva ngiyolanda abanye. Siyazana ukuthi sifakana. Siyazana ukuthi sifakana kanjani. Mina ngibona ukuthi uxakekile nje ufema ngikushayela ngikushaya indicator uyazi ukuthi ufuna wenzeni. Angeke ngithi ngena.